Sizohlabela 234 inkosi ubusisiphana kwebandla. Wena ufanele ukubongwa wena ufanele Luna utumo lula naen sabeni Luna utumo lula naen sabeni wena ufanele ukubonga ngiyakubonga my kukule wena ufanele ukubonga ngiyakubonga my kukule ezulwini imiphefumulo ingekho ezulwini imiphefumulo ingekho awukhethi awubheki ayisono wena ufanele
uyabemukela ngenhliziyo ethobekile uyabemukela wena ufanele ukubonga ngiyakubonga my kukuri wamukeleke nkosi uthandaza wami uma wamukeleke nkosi uthandaza wami ukuqala ngiyabonga inhlanhla umusa ukuqala ngiyabonga inhlanhla wena ufanele ukubonga ngiyakubonga my kukuri ifanele ungithanda wakho Nkosi makwandisweni akasikhombisa ungithanda wakho Nkosi makwandisweni akakhombisa ngiphe Nkosi lona lokuthanda wena ngiphe Nkosi lona lokuthanda wena ufanele ukubonga ngiyakubonga my kukuri Oh, and he
ezislupa moya noma yimezulu ezislupa moya wena ufanele Amen. Ukukholwa okungenamthetho. Akukho ukukholwa okungenamthetho. Ngizofunda incwadi ka-Exodus 19 from verse 20 to 25. Incwadi ka-Exodus 19 from verse 20 to 25. uJehova wehlela phezu kwentaba yaseSinayi wabiza uMose entabeni owayehlele kuyo. Nempela uMose wezwa Jehova. uJehova wayesethi uMose akakhuphukele kuye beno-Aroni
kodwa abaphristi nabantu bengasondeli kuJehova funa abadumayo. uNkulunkulu wakhuluma onke lamazwi wathi, nginguJehova uNkulunkulu wakho owakukhipha ezweni laseGibhithe, indlu yokugqila. Ungabi nabanye onkulunkulu ngaphandle kwami. Amen. Ngifise ukuthi niqonde ukuthi nibona abantu abafana nabantu abaningi masenila. Anilona ibandla elifana na wonke amabandla. Nilibandla lasezulwini. Nilibandla lomuntu ongaqondwa. Nilibandla likamuntu obizwa kuthiwa uJehova. Nilibandla lomuntu oNkulunkulu. Angazi-ke noma ukuthi uNkulunkulu umuntu oqondile yini. Kodwa uJehova wasichaza yena wathi igama lakhe nguJehova. Wasichaza yena wathi igama lakhe nguJehova. Kubalekile ukuthi lokho engikukhulumayo nikulalele kahle. Ngoba ngelinye ilanga kuyokhulunywa yini nikhuluma emhlabeni wonke. Lokhu kukhuluma angeke kushintshe. Izizukulwane ngezizukulwane ziyakukhuluma. Izizukulwane ngezizukulwane ziyakuchaza. Kuyofanele kufike isikhathi lapha wonke umuntu owazi uNkulunkulu, wonke umuntu othanda uNkulunkulu, le nkulumo ifike kuye. Ikho-ke ngithi kubalekile ukuthi niyazi ngoba mina ngizohamba ngihambe ngiphele. Nani kohamba kufike isikhathi lapha eniphela khona. Kodwa izwi likaNkulunkulu ngeke liphele. Lokhu kukhuluma ngokuthi nginguNkulunkulu, nginguJehova uNkulunkulu wakho owakukhipha ezweni laseGibhithe, izwe lokugqila. uNkulunkulu usichaza yena uthi igama lami nginguJehova. NginguNkulunkulu wakho owakukhipha eGibhithe, ezweni lokugqila. NginguJehova uNkulunkulu wakho. Nezwa leyo nto. NginguJehova uNkulunkulu wakho owakukhipha eGibhithe, ezweni lokugqila. uNkulunkulu esimkhonzayo uchazwa kanjalo. uNkulunkulu esimkhonzayo wakhipha okhokho bethu eGibhithe, ezweni lokugqila. Usichaza kanjalo. Lento oyikhuluma uNkulunkulu akayikhulumi nje ngoba ingasho lutho. Ichaza ukuthi wehluke kanjani kwabanye onkulunkulu. Lo nkulunkulu esimkhonzayo wehluke kanjani kwabanye onkulunkulu. Ngoba baningi onkulunkulu. Kodwa lo nkulunkulu igama lakhe uJehova. Lo nkulunkulu yilo nkulunkulu owakhipha okhokho bethu eGibhithe, ezweni lokugqila. Nezwa leyo. So into yokuqala uNkulunkulu eyikhuluma nathi uthi ungabi nabanye onkulunkulu ngaphandle kwami. Mina uNkulunkulu ogama lakhe nginguJehova. Mina uNkulunkulu owakhipha okhokho benu eGibhithe, ezweni lokugqila.
ungabi nabanye onkulunkulu ngaphandle kwami. Ngithena kubalekile ukuthi ngaso sonke isikhathi lokhu ukukhuluma nikwazi niqonde, ngoba kuyisisekelo sempilo yenu. Ukukhuluma oku-identifya uNkulunkulu wakho, ukuthi ubani uNkulunkulu wakho. Hayi, uNkulunkulu wami uJehova. uNkulunkulu wami yilo nkulunkulu owakhipha okhokho bethu eGibhithe ezweni lokugxila. Yilo uNkulunkulu wami, akakho futhi omunye. Manje lo nkulunkulu uthi angikhonze yena yedwa. Uthi angikhonze. Kubalekile kini nonke ukuthi nazi ukuthi lo nkulunkulu wethu wafikela entabeni yaseSinayi. Kungani intaba yaseSinayi ibalekile kunakho konke? Kungani ukukhuluma kukaNkulunkulu wethu kubalekile entabeni yaseSinayi? Ngoba uNkulunkulu wayekhona ngesikhathi so-Adam, uNkulunkulu wayekhona ngesikhathi so-Noah, uNkulunkulu wayekhona ngesikhathi so-Abraham, uNkulunkulu wayekhona ngoJakobe. Yini ebalekile ukuthi lo nkulunkulu ebe uNkulunkulu waseSinayi? Yini ebalekile kuyo uNkulunkulu waseSinayi? Into ebalekile ngoNkulunkulu waseSinayi ukuthi uNkulunkulu eSinayi ilapho okokuqala owaqala khona ukuba eziwe yibo bonke abantu ekhuluma. Akaze uNkulunkulu eziwe yibo bonke abantu ekhuluma. Silapha nje sinengilosi uhlaleleni, anikaze umuzwe ekhuluma. Ithina nomkhokheli kuphela esimuzwe ekhuluma. No uNkulunkulu efika ko-Abraham, efika kubani nobani abaprofeti, kodwa akaze kwenzeke ukuthi uNkulunkulu eziwe ngabo yibo bonke abantu ekhuluma. Akaze kwenzeke ukuthi umuntu uNkulunkulu abonwe yibo bonke abantu ekhuluma. uNkulunkulu wabonwa yibo bonke abantu entabeni yaseSinayi kuphela. Futhi akabonakalanga ngephutha. Ngenkathi ezobonakala watshela uMose ukuthi abantu abalinde. Mase belindile wabonakala ehlela entabeni yaseSinayi. Wathi ma ehla kubonakala izinto ezabonakala intaba yagcwala umusi baba into esimangalisa. Abantu babaleka bathi no Mose ngeke silunge thina. Ngeke silunge. Kodwa noma basebesho njalo kodwa wakhuluma bamuzwa. Bathatha isifungo noNkulunkulu abamuzwe ekhuluma. Waye ebonakele elokhuzeni ephuma eGibhithe babebona nje ngefu ukuthi ukhona uNkulunkulu. Kodwa entabeni yaseSinayi wabonakala uNkulunkulu ekhuluma. So singabantwana noma sinzalo noma sisizulwane sabantu uNkulunkulu ogama lakhe linguJehova wakhuluma nabo. Sisizukulwane sabantu uNkulunkulu okuthiwa uJehova wahamba nabo iminyaka engama40. Sisizukulwane
sabantu uNkulunkulu ogama lakhe linguJehova wabapha ukudla imini nobusuku iminyaka engamashumi 4 lapho okhokho bethu okwakuthi uma ngabe kusebusuku kwehle inyama ezulwini badle lapho kwakuthi makusekuseni kwehle isinkwa badle lapho kwakuthi mangabe sebomile beshaye itshe kuvele amanzi baphuze lapho ababehamba khona iminyaka engamashumi 4 bengaguli uma befe nje naturally kwazalwa ingane zakhula kuleso simo zakhula zondliwa uNkulunkulu zaze zaba amadoda kwazalwa abantu baba amadoda baba ngamakhehla bashayelwa umthetho wokuthi lapha nizokwenza lokhu lapha nenza ukuthi uma ngabe nihlangana nifuna abantwana niyohlangana kanje uma nenza ukuthi nenze kanje angazi noma abantu bake beyicabanga leyo nto bake becabanga angazi noma kuke kufike nengqondweni yakho ukuthi ungazalwa uze ube neminyaka engamashumi 4 ukudla kuvele ezulwini ntambama ebusuku kuvele ukudla ezulwini uqatha ke phansi emini ekseni kuvele uqatha ke isinkwa nidle uzalwa uzoba neminyaka engamashumi 4 uphila leyo nto lombili abantu abazengayicabanga leyo nto ukuthi i-existence kaNkulunkulu siyazi ngani sayibona ngani kungani kungafanele ukuthi thina okhokho bethu abahamba noJehova kungafanele ukuba simshiye uNkulunkulu kungani cabanga leyo nto ukuthi uma abantu bakwaIsrael yabona kwangayiba abantu abathathu kwangayiba abantu abantu kwakungabantu abadlulile ezigidini ezimbili over 2 million people behamba bedla ebusuku ukucabanga ukuthi abantwana bakwaIsrael babekwazi ukuhamba ebusuku ngoba kwakuthi makusebusuku uNkulunkulu elethe ukukhanya elethe umlilo behambe nje bengagodoli futhi hayi ukuthi kwakukhanya nje kwakumlilo wasezulwini uhambe phambi kwabo kuthi makusemini kuvele ifu limboze ukuthi bengashiswa ilanga emini babengashiswa ilanga ebusuku bengaduki ngisho ebusuku behamba makufanele behambe ngoba kwakufana nasemini kunomlilo ovele ukhanye yonke leyo ndawo abahamba kuyo imuphi uNkulunkulu owakwaba khona noyoke bekhona ofana noJehova uthi ushembe uJehova ufanele ubongwa uJehova ufanele ukubongwa uJehova ufanele ukudunyiswa nami ngiyamdumisa ushushembe
uJehova ufanele ubongwa, uJehova ufanele ukudunyiswa, nami ngiyamdumisa. Mayiguqulwe eyami intando ifane nekaJehova. What does it mean? Mayiguqulwe eyami intando ifane nekaJehova. Lokho engikuthandayo mina njengomuntu wasemhlabeni akushintshwe, ngithande okuthandwa nguJehova. Amen. Okuthandwa yimi njengomuntu wasemhlabeni makuphele bese ngithanda into ethandwa nguJehova. That is the gist of the matter. Mangithande into ethandwa uJehova. Ngoba angeke uthi ma ungayithandi into ethandwa uJehova bese uthi ungoba Jehova. Akwazi ma uJehova ethi ngikuthanda unesihluku, ngithanda intshebe yakho, kodwa wena ungasithandi isihluku, ungayithandi intshebe yakho, awuguquliwe, intando yakho ayiguquliwe. Yabo, ngoba uthi uShembe, intando yami mayiguqulwe ifane nekaNkulunkulu, lokho okuthandwa yimina angikuyeke bese ngithanda lokho okuthandwa uNkulunkulu. Uma uNkulunkulu engithanda nginesihluku, uma uNkulunkulu engithanda nginentshebe, then angaphambani nokuthandwa uNkulunkulu. Nami mangikuthande lokho okuthandwa uNkulunkulu. Angathi mangizibuke esibukweni ngizibukele abantu. Esibukweni angizibukele uNkulunkulu. Ukuthi uma nginjena uNkulunkulu uyangithanda. Uma ethi uNkulunkulu mangingayidli ingulube ngoba uyayinyanya, nami ingulube angayidli ngoba uyenyanya umuntu engimthandayo. Uma ethi uNkulunkulu ngangakuphuza utshwala ngoba uyakwenyanya, nami mangakuphuza utshwala. Uma ethi uNkulunkulu angize esabatheni ngoba isabatha ngelakhe, waphumula ngosuku lwesabatha, angeze nami esabatheni ngoba inhliziyo yami iguquliwe, intando yami, what I like, kushintshiwe, kwafanele ukuthi ngithande lokho okuthandwa uNkulunkulu. Manje ke umthetho wokukholwa kwethu usukela emthethweni kaNkulunkulu wethu. Ngiyathi nje ukukholwa kwethu kusukela entabeni yaseSinayi. SinoNkulunkulu oyisimangaliso. Lenkolo yethu inomthetho sisekelo, iconstitution. Angazi noma ikhona enye inkolo ene-constitution eyavela ezulwini ngaphandle kwenkolo yethu. Lenkolo yethu ine-preamble, le-constitution ine-preamble. Ithi i-preamble, nginguNkulunkulu, nginguJehova uNkulunkulu wenu owanikhipha eGibhithe ezweni lobugqila. That is a preamble. Angazi ukuthi kuthiwa i-preamble lesizwe. Isingeniso. Yes, isingeniso. Ungena kanjalo uNkulunkulu, isingeniso. NginguJehova uNkulunkulu owanikhipha
eGibhithe ezweni lokuqina. That is a preamble ye-constitution yethu. Bese i-constitution yethu imana lento esingayibiza ukuthi esingayifanisa ne-Bill of Rights. Ine-Bill of Rights i-constitution yethu ezonkulunkulu imithetho eyishumi i-Bill of Rights yethu. Le Bill of Rights yehlukaniswe izigaba ezimbili. Le Bill of Rights yehlukaniswe izigaba ezimbili. Isigaba sokuqala sithi uJehova uNkulunkulu munye. Ubothanda uJehova uNkulunkulu wakho ngenhliziyo yakho yonke, nangengqondo yakho yonke, nangomphefumulo wakho wonke. Isigaba sokuqala leso se-Bill of Rights. uNkulunkulu munye. Ubothanda uJehova uNkulunkulu wakho ngenhliziyo yakho yonke, ngengqondo yakho yonke, nangomphefumulo wakho wonke. Isigaba sesibili sithi ubothanda umakhelwana wakho njengoba uzithanda wena. Isigaba sesibili leso. Thanda uNkulunkulu bese uthanda umakhelwana wakho njengoba uzithanda wena. Angazi noma niyayizwa le. Into yokuqala ithi thanda uNkulunkulu ngenhliziyo yakho yonke, ngomphefumulo wakho wonke, nangengqondo yakho yonke. Bese isigaba sesibili sithi thanda umakhelwana wakho njengoba uzithanda wena. Imithetho kaNkulunkulu yakhelwe kulezi zigaba ezimbili. Kusukela kumthetho wokuqala kuze kufike kumthetho wesine. Isigaba sokuqala esimelene nokuthi thanda uNkulunkulu ngenhliziyo yakho yonke, nangomphefumulo wakho, nangengqondo yakho. Uma ethi uNkulunkulu ungabanabo abanye onkulunkulu ngaphandle kwami, usho ukuthi thanda mina. Uma uNkulunkulu ethi ungazakheli izithombe ezibaziweyo, usho ukuthi thanda mina. Uma ethi uNkulunkulu ungaliphathi ngezwe igama likaJehova, usho uNkulunkulu ukuthi thanda mina. Uma uNkulunkulu ethi gcina usuku lweSabatha, ukhumbula usuku lweSabatha ulwenze libe ngcwele, usho uNkulunkulu ukuthi thanda mina. Uthi kuJesu umthetho wokuqala ilona othi thanda uNkulunkulu ngenhliziyo yakho yonke, nengqondo yakho yonke, nangokwenza kwakho konke. Umthetho oqala lo. Kodwa uNkulunkulu uma ethi ungabulali, usho ukuthi thanda umakhelwana wakho. Uma uNkulunkulu ethi ungebi, usho ukuthi thanda umakhelwana wakho. Uma uNkulunkulu ethi ungaphingi, usho ukuthi thanda umakhelwana wakho. Uma uNkulunkulu ethi ungafisi unkosikazi womunye umuntu, usho uNkulunkulu ukuthi thanda umakhelwana wakho. Ngoba usho ukuthi ungakwenzi komunye umuntu, ungayenzi komunye umuntu into ezomphatha kabi yena. Lenkolo yethu yakhelwe phezu kwale mithetho ehlukaniswe izigaba ezimbili. Is that clear? Yehlukaniswe izigaba ezimbili. Ngakho-ke asikwazi ukuba sibe amakholwa uma ngabe singamthandi uNkulunkulu.
and ukuthanda uNkulunkulu akukhona ukukhuluma ngomlomo, kodwa ukwenza lokho othi yena wenze. Ngiyangizwa ukuthi ukuthanda uNkulunkulu ukwenza lokho othi uNkulunkulu wenze, ukwenze ngothando. Kodwa inkolo yanamuhla eyafika noma eyantshontshwa yafika yathathwa abezizwe yawususa umyalo wokuqala othi thanda uNkulunkulu. Namhlanje na yonke inkolo esingaphansi kwayo, inkolo yobuKristu, ayikwamukeli ukuthi thanda uNkulunkulu. Iyamukela ukuthi thanda umakhelwana wakho. Kodwa abakusho lokhu. Lento yakhiwa ngokukhulu ukuhlakanipha. Kuyangashiwo ukuthi inkolo esingaphansi kwayo ayimamukeli uNkulunkulu. So ngoba inkolo esiphila ngaphansi kwayo okokuqala ayinalo igama elithi uJehova. Ngakho-ke uma uthi ukhuluma ngoJehova, ukhuluma ngenkolo yakwa-Israyeli, kodwa inkolo yobuKristu ayemamukeli uJehova. Ngisho manje ngathi ivula iTestament elisha ngeke ulithole igama elithi Jehova ngoba akemukelekile. Abantu mase bemukela uJehova basuke bezenzela, kodwa inkolo yabo ayimemukeli uJehova ngoba akekho. Ayikwazi inkolo ukuba inkolo kodwa kuthiwa ingeka Jehova, kodwa engekho uJehova enkolweni yabo. Wathi nayo yonke into ekhulunywa uJehova yachithwa yonke ethi uJehova akakhonzwe, uJehova akadunyiswe, kodwa kushiwa le ethi thina masibhekane. Kodwa abakubekile lokho ngokucacayo, kodwa uma uhlakaniphile uyobona ukuthi kunjani. Inkolo esingaphansi kwayo ithi asiphili ngaphansi komthetho othi asikhonze uJehova, kodwa siphila ngaphansi komthetho othi asithande umakhelwana wakho. Angani noma niyayizwa nto? Inkolo yobuKristu ayiphili ngaphansi komthetho othi asikhonze uJehova, kodwa iphila ngaphansi komthetho othi asithande umakhelwana wakho. Yes, uma ungathi kumaKristu ungabulali bangathi yes, uthi ungebi bethi yes. Uyisho yonke lemithetho e6 bayothi yes, kodwa uma usuthi sinoNkulunkulu oyedwa, uNkulunkulu uthi ungabi nabanye onkulunkulu ngaphandle kwami, but thina sinoJesu, uNkulunkulu omunye lo. Thina sinomoya oyingcwele, onkulunkulu bathathu. Uma ethi uNkulunkulu ku-Isaiah 43, imina umsindisi, imina ngedwe ngumsindisi.
amaKristu adayi akakhulumi lona uJesu. NoJesu umsindisi. Kodwa uJesu akasebenzi. uJesu ukuba umsindisi is delegated. uJesu is delegated ukuba ebe umsindisi. Kusho yena. Ngifunda zonke izinto. Ngisho lapha kuMathewu 28 uthi ngiphiwe amandla. Kusho yena uJesu uthi I'm delegated. Njengoba ngimi phambi kwenu njena yonke into engiyona is a delegation. Ngingakhuluma into yenzeke but akusona amandla ami. I'm only delegated ukuthi ngikhulume into yenzeke. Akusona amandla. Anginawo amandla. I've got no spiritual power whatsoever. I don't have a spiritual power. A spiritual power umuntu osenyameni usinikezwa ngosemoyeni. Umuntu nje osenyameni akakwazi kuba ne spiritual power. Umuntu spiritual power onaso usinikezwa ngosemoyeni. Kodwa nabasemoyeni spiritual power basinikezwa uNkulunkulu. uJesu wayengasemoyeni. Kodwa ngaphezulu kwakhe kwakuNkulunkulu. uShembe ungasemoyeni umprofeti obaba laba babekho. Hayi bonke oShembe. Kodwa nabo amandla asezulwini bawathola uNkulunkulu. Satshelwa yibo. Hayi ukuthi siyafunisela. Satshelwa yibo. Ngakho ke kulesikhathi samanje hlakaniphani njengezinyoka nibe mnene njengamajuba. Hlakaniphani njengezinyoka nibe mnene njengamajuba. Ningathathi ama-parels enu niwaphonsele izingulube. Ningathathi ubungcwele benu nikuphonsele izinja. Kufanele ukuthi nibone into enidukiswa kuyo ngobuciko. Nikwazi ukuyibona into enidukiswa kuyo ngobuciko. Nikwazi ukubona ukuthi umuntu ohlakaniphile wahlala phansi wathi ukuze siqede inkolo kaJehova asiqede ngegama yalalo muntu asebehamba ngaye phambili. Bayiqeda ngegama likaKristu. Bayiqeda ngegama likaKristu. Babizwa bathi we are Christians. We are of Jesus Christ. When in actual fact they were against Jesus Christ. They were against Christ. Kodwa baba against Christ in the name of Christ. uJesu akalazi igama elithi Christian. uJesu wahamba eumNazaretha. Kodwa baliyeka leli gama uthi umNazaretha ngoba kwakungelika Kristu. Basebenzisa uKristu ukubulala inkolo yakhe. Ningayikhohlwa lento yokuthi umthetho kaNkulunkulu wehlukene igaba embili. Kukhona umthetho odumisa uNkulunkulu bese kuba khona umthetho owakha ubudlelwane phakathi kwabantu bodwa. Lo mthetho odumisa uNkulunkulu walahlwa.
and abazange bakufihla ukuthi awusasebenzi. Kodwa abakusho ukuthi umthetho odumisa uNkulunkulu. Bavele bethi njena sinesivumelwano esidala. Kukhona isivumelwano esidala nesivumelwano esisha. Isivumelwano esisha asilandeli imithetho esesivumelwano esidala. Kodwa abasho ukuthi thina asisaphili ngaphansi komthetho odumisa uJehova. Thina siphila ngaphansi komthetho ovikela thina. Kodwa uJesu wathi umthetho wokuqala ilona othi uNkulunkulu munye, ungabi nabanye onkulunkulu ngaphandle kwami. Wathi uJesu umthetho wokuqala ilona othi ubothanda uNkulunkulu. Ngenkathi ethi uJesu umthetho wokuqala uthi ubothanda uNkulunkulu, washo umthetho kusukela emthethweni oqala uze kufika emthethweni wesine. Umthetho ongamthinti umuntu. Kodwa namhlanje sibuswa umthetho othi ubogcina imithetho evikela abantu. Kodwa umthetho othi ubothanda uNkulunkulu, forget about it. Ngabantwana bakwaIsrael. Akusono wenu nina maKristu. Lo Jehova ukhuluma ngaye akusiyena owenu ngabantwana bakwaIsrael. And thina ngokuphukuphuku kwethu bese sithi nathi lo mthetho ngabantwana bakwaIsrael akuwona wethu, without being aware ukuthi laba bantwana bakwaIsrael, it is us. No? Asibona ukuthi laba bantwana bakwaIsrael yithi. Asibona ukuthi laba bantwana bakwaIsrael ngokhokho bethu. Nathi sihambe safike sahlangana nabezizwe sasesikhomba okhokho bethu ukuthi hayi abantwana bakwaIsrael labana ahlangene thina nabo. Thina sihlangene nalabo ababezizwe. Thina singabe bezizwe. Sikhohliswe ngendlela ukuthi asikwazi even ukuyibona ukuthi singobani. Uma ke ungayiboni ukuthi ubani ufana nenkomo ufuyiwe. See? Ngoba awuzazi. That is our problem. Asizazi. Sifuyiwe. Ufana njena nesilwane esifuyiwe. Isilwane esifuyiwe inkomo yenza lokho, ifundiswa lokho okusho umnikazi wayo ukuthi ayikwenza. Ngoba inkomo. Nathi ke esikhathi esiningi sizinkomo. Ngoba asikwazi ukubona into. Asikwazi ukubona ngisho into yethu. Uma betha belungu uJesu mhlophe, nathi sithi uJesu umlungu. Uma betha belungu uJesu wazalwa mhla ka-25 uDisemba, nathi sithi uJesu wazalwa mhla ka-25 uDisemba. Uma betha belungu ama-Easter usuku olwafa uJesu, nathi sithi usuku olwafa uJesu. Yize kusuku lwethixo. Kodwa uma belungu sebethena usuku olwafa uJesu, nathi sithi usuku olwafa uJesu. Ngani na? Ngoba ukhona ubunkomo. Sinenkinga ukubazi inkomo. Siyafundiswa. Asikwazi nje na ukucabanga independently ukuthi what is happening here? What is happening here? Uma betha belungu susani igama likaJehova, nathi siyalisusa igama likaJehova. Selfunda iTestamente alinalo igama likaJehova, but asibone ukuthi sizilima lento esifunda ayisekho. Ngoba avele kasizazi. Vele asizazi. Asizazi. Uma abantu abamnyama ukwabachazela ngento yabelungu ukuthi ayikho lento, bavele bethukuthele befe.
uma umuntu emnyama esekholwe kakhulu uba isilima kakhulu, ilento kuthiwa ama-fanatics. Uma ngenkathi ecabanga ukuthi uyazi, akaboni ukuthi useyisilima kakhulu, akayiboni lento ukuthi kanjani. Noma akakho manje umuntu omnyama kusafihliwe ukuthi ukhisimuzo akusiyona lento okuthiwa yiyo, kodwa namanje basagijima nokhisimuzo. Abantu abamnyama bayifundisiwe ukuthi ama-Easters akusiyona lento eniyiyo, ama-Easters Easter igama lesithili, kodwa namanje basathuthuzela. Abantu abamnyama sebetsheliwe ukuthi lo Jesu lona lokhuzwa omlungu obekwe lapha akusewu uJesu, kodwa abakwemukeli lokho ngoba uyabona bayafunzwa besuthiswa ukufunzwa. That is what African people are. Siphila ukufunzwa nje, kufunzwa ngezinye izizwe. Zifunza yonke into, zikufunze ngisho zikufunze into yakho, umphefumulo wakho. Into ofanele igcinwe uwo umphefumulo wakho, uvume ezinye izizwe zikufunza. Asikwazi ukuba sibe nenkolo enganawo umthetho, ngoba uNkulunkulu wethu lona owasikhipha eGibhithe ezweni lokugqila wasinikeza inkolo enomthetho. And umthetho awukaze uze ubuze kumuntu nomuntu ukuthi uyawemukela noma awemukela. Inkolo yethu siyithathe ngoba simthanda uNkulunkulu wethu. Amen. Simthanda uJehova. And ngoba simthanda uJehova, yonke into uJehova othi asiyenze siyayenza. And awukwazi ukuthi wenyanye into yakini. Njengoba ngisho ngithi you become proud ngento ekuphilisile. You become proud ngento ekuphilisile. Ungavumi ukuthi wephucwe ifa lakho lasezulwini. UbuNazaretha inkolo yethu, inkolo yokhokho bethu, inkolo yabantwana bethu. Wathi uMose, noma sise endlini zethu sixoxe ngayo, nasemageyithini ethu sibhale sithi dumisani uJehova. Naseyicabheni ethu kwasho uMose noShemba wafika wasifundisa lokho. Wathi nibhale elokhuzeni eyicabheni zenu nithi dumisani uJehova, ngoba ngelinye ilanga ingane yakho iyokubuza ukuthi baba wabhala ukuthi dumisani uJehova. Kusho ukuthini baba ukuthi dumisani uJehova? Bese uyamchazela. Baba ubani uJehova? Hawu mntanami, uJehova uNkulunkulu owasikhipha eGibhithe ezweni lokugqila. Hawu ubani uJehova? Hawu mntanami, uJehova, uyazi ukuthi uJehova wasenzelani? Sathi ma okhokho bethu bephuma eGibhithe ilokhuza kaFaro yabalandela. Bathi sebeselwandle ukhokho wethu uMose wavele uNkulunkulu wamnikeza amandla, washaya ulwandle lwavuleka mntanami, sahamba phakathi kolwandle. Sathi sesiphumile, kwathi mangabe ulokhuza abantwana bakaFaro bengena, uNkulunkulu walibuyisa mntanami ulwandle lokhuza lwabavala. Yabona zinganekwane lezi engabe siyixoxela ingane zethu. Hawu ubani wayithatha phela? Hayi mntanami, uNkulunkulu wethu, lo uNkulunkulu wethu igama lakhe nguJehova. Uyazi ukuthi uNkulunkulu wethu wenzani mntanami? Hawu wenzani mama? Wenzani gogo? Hawu okhokho bethu bahamba iminyaka engamashumi amane, uNkulunkulu wethu evele ehlisa ukudla
ebusuku bedle, emini ehlisa ukuza bedle, bethi mangabe belokhuza belambile noma bomile vele kuqhamuka amanzi. Hawu mntanami, baba, mama, gogo, kwakwenzeka kanjalo. Hawu uNkulunkulu wethu simangalisi. Amen. Yabona, ukusho lokho enganeni yakho. Hawu. Children must understand these things. Children must understand them. Zonke izingane kufanele kuba ziyazi lento. Amen. Ziyazi lento. Hawu. Hawu, wenzani uNkulunkulu? Hayibo. Hey, uyakuthi wavela kanjani uNkulunkulu wethu? Wehla entabeni yaseSinayi, wakhuluma, okhokho bethu babaleka. Bathi hayi sikwazi ukuba simele lento. Hayi kwakukhona umkhulu ukhokho wethu uMose, wenza ukuthi. So izingane zibe ne-understanding, izingane zibe ne-proper history kaNkulunkulu wethu. Amen. How? Wena baba wabanentshebe, wena baba wabanenwele, mbona bonke abantu belokhuze bephuculile njengananga uthi balolo. Uthi buhle nje. Akafundisiwe ukuthi uNkulunkulu akakuthandi. Hawu, baba kwenzeka kanjani ukuthi ube lehluthu? Abanye abantu babona bebabahle angazi noma bahle nabantu abaphuculile. Angaze ngibone wathi ubaba mkhulu wafika enye insizwa ukuthi umbatha ya wafika umbatha kubaba mkhulu wafike ephucule njengananga majo. Afathi ubaba mkhulu, hawu mntana uphume jele. Wathi wabelanga ngihambe ngithathe izingane ngazise esikoleni. Ngithe zibuya zaziphucula amakhanda kwakathi zingulube iphalile. Hawu baba, yini wena ungashefu, yini wena ungayisusi inwele? Hayi mntanami, uNkulunkulu wami ungithanda nginje. uNkulunkulu wami ungithanda nginje. Hawu, yini wena ungayidli ingulube baba? Asidli ngani? Hayi, uNkulunkulu wami uyayinyanya ingulube. Hawu, ubani uNkulunkulu wakho mama? Ubani uNkulunkulu wakho baba? Hayi mntanami, uNkulunkulu wami uJehova, ilona owakhipha okhokho bethu eGibhithe ezweni lokuqala. Bakwenze njani? Uyayixoxela ingane yakho. Hayi, okhokho bethu bafika kanjena eGibhithe. Bafika bahlala. Kwafika uFaro, wabenza kanjena, wabenza waphatha kanjena, baboshelwa, baba yiyo yonke into. Base beyakhala mntanami. Bathe mabekhala, wezwa uNkulunkulu wethu esezulwini, wehla weza kubo, wafika obakhipha. It's something quite impossible, but it was possible with God. Amen. Yabona ukuphuma kwabantwana bakwaIsrael eGibhithe is something not possible. God, it became possible with God. And ilezo zinto kufanele ngabe sixoxa ngazo. Ilezo zinto kufanele ngabe sixoxa ngazo. Ukuthi why kufanele uNkulunkulu ehlale edunyiswa? uNkulunkulu isimangaliso. uNkulunkulu wethu, angisho labo uNkulunkulu bonke, ngisho uNkulunkulu wethu, mina ngisho uJehova. Lo uNkulunkulu ubaba mkhulu wasifundisa ngawo, ngathatha sonke siba ihlabelele njengoba kade ngihlabelela nje lapha. Sonke ihlabelele oshembe bangempela bakhuluma ngoJehova. Kodwa oshembe abayiphuphe bakhuluma amadlozi. Kodwa oshembe bangempela akubakaze bekhulume ubaba mkhulu wayezalwa ngomzazela, saze size ukukhuluma ngomzazela, uNtomzazela wabenza wabekhuluma ngoJehova.
kodwa ke oshembe bayimphuphe bakhuluma ngemndeni yabo bakhuluma ngayo yonke. No, I can't. Yabo. Njengoba ngikhona nje ngakwaMpanza bangilahla bonke abakaMpanza, but I've got everything because nginoJehova. Amen. Usho njalo uJesu. Uthi uma usathanda abazali bakho ngaphezulu kwami ngeke uze ufike lapho esiya khona. Awukazi ukufika lapho esiya khona. So you need to have a clear insight yokuthi lento oyithandayo isukaphi. Iyaphi. Uze uthi uNkulunkulu uyisimangaliso njena lobu bumangaliso kusuka uthi isimangaliso ngoba uzwa abantu bethu isimangaliso, but what is your understanding of this God that we are following? What is the understanding of that? Sonke isikhathi, take your Bible elidala, iTestament elidala, bese uzwa lapho kwakho uNkulunkulu esahlala nabantu ukuthi uNkulunkulu ehlala nabantu wabenzelani. Ngisho badala uNkulunkulu wathi badala lokuzwa Adam noEva wababeka ensimini yaseDini. Wathi mabebeka ensimini yaseDini wathi dlanini konke. Wazange ngisho ukuthi limani yenzanini, wathi yena dlanini. Adam abazange kwashiwa kwathiwa hayi niyolima nenzeni. No, kwathiwa njena dlanini yonke lento. Nishiye nje isihlahla esisodwa nibonise ukuthi niyawulalela yini umthetho. Isihlahla esisodwa sekuthiwe dlanini zonke noma isiphi isithelo njena esikhona niyokudla kusuthe niyosuthe. Kodwa niyekele ngoba lesi esisodwa wayefuna uNkulunkulu ukuthi begcine umthetho. Kwafika inyoka. Yathi hayi dlanini naso lesi. Mani ke nasidla. uNkulunkulu umntwana omona kusho Sathane, hayi uNkulunkulu akalungile. Ubona ukuthi imali isidla lesi isithelo lizohlakanipha nifane naye. Manje ngena sizwe nizohlakanipha nifane naye. Hayi baba convince ukuthi impela nawe kufanele ukuthi khona into uNkulunkulu obafihleleyo ukuthi babefane naye. Base basidla isithelo. Mase besidlile wathi uNkulunkulu, go out. Kunjalo ungawulalela umthetho. You end up kuthiwa out. Hambani niyohlala ngaphandle nilime ngokwenu nenze nikhathi nilime nife nibe yonke into ngoba anifuni ukugcina umthetho kaNkulunkulu. Baphuma bahlupheka baba ngaphandle baqala ukuzokulima kodwa ngenkathi belapha nababe ngalimi babenda ngokusuka njengabantwana. uNkulunkulu repeated lokho akwenza kuAdam noEva. He repeated kubantwana bakwaIsrael. Yabona indaba kaAdam noEva indaba endala kakhulu kodwa indaba yaseGibhithe ayindala kakhulu. It is not even 3,000 years from now. Mhlawumbe nje go 3,000 and something. I think 4,000 abantwana bakwaIsrael bephuma eGibhithe kusuka manje. Akufiki u4,000 years. Kodwa ekaAdam indala kakhulu. Kodwa njena eminyakeni nje eko 3,000 rand 3,000 hayi rand. Eminyakeni eyo 3,000 uNkulunkulu wenza into owayenza koAdam noEva. Abantu baphila iminyaka engamashumi bethola ukudla ezulwini. Abantu baphila iminyaka engamashumi belokhuza bethola amanzi benikezwa yonke. uNkulunkulu ehamba nabo. Uyabona ehamba nabo nje angazi ukuthi kuthiwa isinani kuthiwa yini.
isidanana noma ngazi sengithanda nokuguga sengewakhohlwa amagama ingixele noma sengizwa sengikhuluma ngerambish kodwa I'm excited ngi-excita whenever I think of indaba kaNkulunkulu I become excited. I see it. No. Yabona ngenhlanhla uNkulunkulu wasithumela ingilosi saba ne clear insight yalento engikhuluma ngayo. Sathi sikulesikhathi saphila ngesikhathi sabantwana bakwaIsrael. Sayibona lento ukuthi hayibo kukhona uNkulunkulu wesimangalisi. Uma uNkulunkulu wakwazi ukuthi okhokho bethu ehlale nabo iminyaka engama40 ebaphukudla bengasebenzi yini eyenza ukuthi ucabanga ukuthi izulu alikho yini eyenza ukuthi kube likhuni ukuthi wenze lokho okufunwa uNkulunkulu yini inkulu sekulikhuni nje ukuthi ugcine isabatha sekulikhuni nje ukuthi ugcine umhlangano sekulikhona nje ukuthi ugcine u14 sekulikhona nje ukuthi ugcine u23 sekulikhona nje ukuthi ugcine u25 usungaze ulahlekelwe yiyo yonke into ulahlekelwe nje ngenxa yokuthi awufuna ukhoza uNkulunkulu uhlalele Yeah.
angazi ngiyangibadawukela abantu ngoba ngembona abantu bekumagwiki bejabula ngithi kodwa labantu bajajiswa yini bajajiswa yini abantu abasazoya esihogweni bajajiswa yini abantu yini abantu abayibona emhlabeni abajabulisayo ayikho ngeke ngihlale ngisho mina ngithi kade ngisho nasekuseni ngithi mina ifocus yami ithi noma ngihleli noma ngenzani ifocus yami ithi one day ngifuna mina ukuthi uma ngifa uqhamuka uMose efike ngiqhawule ngoba ukhokho wami kuqhamuka Abraham efike ngiqhawule ukhokho wami kuqhamuka uJesu efike ngiqhawule kuqhamuka bonke abaprofeti bengiqhawule kuqhamuka umprofeti ubabamkhulu engiqhawule uqhamuka ubaba ilanga engiqhawule ngalo angibaboni manje kodwa ngalelo suku ngiyobabona bonke nobaba inyanga yezulu ngiyobabona ngifuna ukuthi mangabe ngedlula lapha emhlabeni ethi hawu mfana wami nawe ukwazile ukuthi uyimele lento esasiyimele sesemhlabeni ngoba I'm doing exactly into wonke usizi konke ukukholwa uNkulunkulu wakwenza uMose bakwenza uAbraham bakwenza uJakobe bakwenza Isaiah babehlupheka labantu njengoba sihlupheka nje yabo uJesu wazi wabethelela lona leli vangeli abapastori abaningi babulawa bebulala yona leli vangeli angifuni mina ukubulawa kodwa ngizokufa noma ngingafuni kodwa hayi manje ngingaze ngithembise uzohamba kodwa i-happiness yami i-thinking yami ukuthi mase ngihamba emhlabeni ubaba ilanga uyothini ubaba inyanga yezulu ethini ubaba mkhulu ethini ngoba sonke njengoba ngihleli lapha njena ngisebenza into ngivusa into abayishiya lapha bethukelwa yona nami ngizothukelwa yona ngize ngihambe emhlabeni kodwa ngiyoyimisa kodwa yini into eyenza ukuthi ngaba nendaba nokuthuka ukuthi ngiyazi lapha engiyakhona ayikho into emnandi nje ukuthi wazi lapho yakhona yabo one thing uNkulunkulu ongenze ngayijabulela lento ukuthi ngiyazi la ngiyakhona yabona uNkulunkulu wehlisa ingilosi yazohlala nami yangixoxela yabona ayikho into emnandi nje kuba uxoxelwe ingilosi indaba sezulwini ngoba ingilosi isuyiphuma khona uma yabona mase sengifikela ukuxoxa lezi indaba zasezulwini angazi ukuthi how do I feel about it yabo ngoba ukhona into engehlelayo ngoba sonke isikhathi ngithi manje ngicabanga ngendaba yahlaleleni ngithi kodwa uNkulunkulu wasithanda kangaka lolu uthando luvelaphi lolu uthando lwasemandulo lokuthi kuvele kwehliswa ingilosi izohlala nawe kuthiwa hamba kanje noma usushawa kuthiwa hayi bekezela siyashawa hayi ashawa kancane siyashawa kodwa manje sesishayelwa into esiyaziyo siyalazi izulu make no mistake siyalazi izulu siyazi ukuthi njengoba sisebenza nesebenzela izulu into enjani siyazi futhi ukuthi isihogo into enjani wena uma ucabanga ukuthi uzohlala nje uhlalele uthi khona into enye oyoyibuye ibe enhle no uma uyijabulisa manje na just know ukuthi into yokugcina ezokwenza kuwe ukuhlupheka akwazi futhi ukushintsha so prefer ukuthi uhlupheke manje ukuze at the end
uthole ukujabula kwaphakade. Inkosi ibusise izwi layo. Inkosi ibusise kwaphakade.